bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili mina kuveze ukuthi ungakhumalo bathi ilast bona makumede mhlawumbe mangabe usemusha like ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungabusakhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhono okukhulu kunakho konke nazi ukuthi mangabe kulesikhathi suke sinithatha sinibeka endabeni ezihamba phambili lapha manje sibheka udaba olihamba phambili lapha ngifuna sibheke udaba olithinta lapha umculo amaskandi uMthandeni umfoka Manqele lapha noke wenza into engajwayelekile lapha uzokhumbula ukuthi kuke kwaba khona nengxushungxushu lapha ngenkathi uMthandeni lapha nehlela umcimbi wokwamukela wakhe ebuya lapha ezweni lase United Kingdom lapha kwabaculi ebabeze wayingxenye yalo mcimbi wakuyibona oduma kahle ongifuna siqale kuya kakhulu uwada lapha ukukhuluma okukhulu lapha nowafunela izinsizwa ezithinta lapha nombuso amaciko uge umfoka Ngcobo ebemazisa lapha ukuthi akufanele aye kulo mcimbi ngoba mayela kulo mcimbi kuzomela ukuthi akhethe ukuthi uthatha liphi side uduma kahle bese kubalela ukuthi yena akafuni ukuthi kube khona iside ekuzobonakala ngathi uyalithatha so ucela ukuthi ahoxe kuyo yombili imicimbi lapha asike sakhuluma impela ngodaba olucishe lifana nalolu impela engicaba ukuthi usukwini namhlanje ekseni lapha nasikhuluma ngalo udaba ukuthi abantu sebebona lapha uduma kahle njengexuki kwazise wayekubalulekile ukuthi yena akasezukuba ingxenye yayo yombili lemicimbi ukuthusa abantu abaningi impela ukubona lapha ipost kaMthandeni evela nje lapha ekhasini lakhe uMthandeni ebeyifundeka kanjena ethi ubuntu abande abantwini wasesho lapha njengomholi wesizwe esikhulu samanono wasethi ama right nation lapha nothi nje ake kuncoma phinde halelisele bonke abaculi abathe ukuthola leli thuba lelo ukuthi bayoba ingxenye yalomcimbi omkhulukazi wasethi wonke umuntu uyazi ukuthi benesizwe lapha nesikhuthaza inhlazeko enokuyithanda kanye nobumbano lapha ngenhliziyo emhlophe ucela ukuthi uduma kahle lapha ahambe uperforma kulo mcimbi uyamkhulula ngenhliziyo enhle emhlophe wasithi cha thina emdletsheni siyamkhulula ukuba ayodlala nezinye insizwa futhi samthembisa ukuthi angeke esimzondela ubali ukuthi ahambe wayosebenzela ikhala kuba sethi uyathemba ukuthi kuzoba nokuthula endimeni efana nalena ke yazimela manje egcina sokuphusha lapha igama lakhe ubhizi kakhulu uyacela ukuthi kungathintwa igama lakhe lapha mangabe kuphushwa lemicimbi ibhala kanjalo insizwa uMthandeni umfoka Manqele ekhasini abantu basheke impela bemangele ukuthi kungani uMthandeni athathe isinqumo esifana nalezi nokwenza abantu abaningi bazi ukuthi lapha uMthandeni bekade bazitshela ukuthi kuzoba khona impela ukukhuluma okukhona lapha okuzongafiki kahle kuyona insizwa oduma kahle senzo ke esihle lesisenzela lapha insizwa uMthandeni umfoka Manqele sishayile ihlombe kakhulu ukuthi nje angahalwi kakhulu uye kubene ukuthula endebe nomculo amaskandi lapha siyazi ukuthi iyona insizwa lena ebhekwe kakhulu bekade ibhekwe kakhulu njengoba ingayona ingxenye yalo mcimbi lo mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphala ngalolu daba sibona ukuhlukana ukukhuluma abanye bathi uMthandeni uyazincengela abanye basho lokhana lokhana wona mhlawumbe ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba hlala lapha no comment section sidinga ide le ndaba ngaze ukuthi izona ezihamba phambili namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe ukulike kanjalo futhi nokushare bese ngilandela ku Facebook @radioinkezo.